singaphinde sikhulume ngalowo muntu. No, ingxoxo abalekile la yazi ubaba wakho. Lo muntu lo ufana nomuntu ofile kumina. Ngiyabona ukuthi lento ikuvulela isilonda. And uyazama ukuthi lokho sikhala. Phela singayishintsha topic sikhulume ngokunye. Hayibo. Hayi. Awona manje. Sufika esikhatsini la ekufanele ngibhekane nawe ngqo. Phendu. Wena lalela wena ngangifuna manje lo ngikhuluma nawe wenza umathanda wakho. Mina ngiyabona umehluko empilweni yakho. Zonke izinto kade uzenza awusazenzi manje ulako kade unalo la endlini. Usulala kahle ubudlelwane bakho nononkanyiso bubuye lesimweni. Kodwa mina ngithi guys asehlisele imimoya. Siyogcina siwuthole umnyombo wayo yonke lento. Kanjani? Kanjani Msomi ngempela? Umnyombo walento sizowuthola kanjani sisehlulwe ukwazi ukuthi uKapteni uLili noNyawo babe yofunana ezimobeni Msomi. Sisehlulwe ukuthola umnyombo wokuthi kahle kahle ubani udubule ngesibaba. Edubula bani ngoba kwenze njani ukuthi Msomi kuningi. Masibuko. Kuningi. Ngiyazi ukuthi lento njengamanje ayiyenzi sense. Kodwa guys ngakholwa thina singamaphoyisa. Thina sikwazi ukwenza into engasebenzi, isebenze sihlanganise. Nayo le sizoyithola umnyombo wayo. Hayibo, guys. Yindaba. Ngicela uyazi ukuthi lezi inhlamvu la. Hayibo. Ilezi esayithola lapha ezimobeni. Hayibo. Hey. Okuthusayo ke guys yazini. Lesi sibhamu ilesi sisentise uLili. Hayi. Lisho ukuthi uLili lo ayilokho edubula lapha ezimobeni. Kodwa manje edubula ba? Hayibo. Hayi. Yabona ke nami lo mbuzo ke angikwazi ukuphendula njengamanje guys. Hayibo. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Ningathini mekungathiwa uLili wadubula umuntu? Wasebiza umondli noNyawo ukuthi bemsiza agqibelele icala leli. Ngoba anibukusise kahle lento le, ibhekeni kahle lento le. Labantu sebesebenze endaweni iminyaka. Sebeze bakha ngisho ukwakha ubudlelano obujulile. Mekungathiwa uLili njengamanje uyibona ebhekane neTsunami, mengicabange ngabiza ba. Ngeke azabisa uma wakhe noma usisi wakhe. Ngeke. Yazi uqinisile Masibuko. Ngiyasola nami ukuthi wabafonela. Manje nisho ukuthi umondli noNyawo bayigebe ngaleyo ndlela leyo. Hayibo. Mina ngiyaphika guys. Kahle ke nje. Awukwazi ukuba nesiqiniseko unabo ufakazi? Guys, manini. Angiqondile ukuthi umondli noNyawo bazingelosi. Kodwa guys babezozuzana ngokuthi basifihlele lento. And guys noLili akazabulala umuntu. Kanti ke wemsomi amaphutha ayenzeka. Mina nje ngithandazela ukuthi akabulalanga. Yazi guys kuningi. Yazi lento lena ayichazi ukulimala kaMondli noNyawo. Ngapha unjeza limele dutshuliwe ukugqekezwa kakubo. Yonke lento ayiyenzi sense. Okay. Imani ke. Mina ngisasiqale la abanyamana la khona. Yini sikhumbulayo? Sikhumbula uLili edine eganuni wabo ukuthi umondli wambopha kungafanele. Uma kuukuthi khona into ekuthiwa ukudinwa bese uyaganuni wabo uhlape noma yini ngathi kodwa uLili wayediniwe eminyama kuyizulu sucu edinwe ukuthi lo peleza uhambisa wabuye ungaphumelelanga.
Imane-ke. Usho ukuthi shuthi yonke lento eyenzakalayo. Ingoba uLili waboshela into angayenzanga. Okay. Thunyobani. Thunyobani man. Thunyobani man. Ngathi thunyobani man. Thunyobani. Hey khuluma man. Thunyobani. Ikaw, magtara. Asma ikaw. Oh, panja. Ubani ongayazi umntaka baba ukuthi kuyobe kufike lesikhathi samakhawe kwamasho. Yabona bhuti. Impilo izokumangasa into siphela ngoba zololo ukuthi nabe kungavumeleke ukuthi sibeke umcondo la kwamasho. Kancane kuyavela umntaka baba uthi thina kwakufanele impela sibe amalunga. Nawe kulona thuba leli lokuthi uyeke lo msebenzi wakho. Ukhanda amapipe kaThuba. Yona ukhuluma kakhulu manje. Wenza lento engiphethe iqinise la. Yini manje? Shawe eqolo futhi. Qala manje kuseni. Bengithi into ephilayo kodwa ngiyabona iya ngokuyaqinisa lento. Hayi, ngiyawazi umsuka. Yazini? Ubushimani. Sangela. Iqolo futhi liyakhalaza ukuthi selo wasala. Awukwazi waqhaqa amabhawudi futhi manje uyabona libophene lithe inkatha. Sangela, ubona ngathi kuyadlalwa la ibuhlungu lento engiphethe la. Hayi khuleka mfana ngikhabazela. Uzoba light. Thembe kanjalo futhi ngakho. Ngifuna ukucela nje ungiphelezela ngiyelapha kuponda mhlawumbe khona imbiza angangihlanganisela yona. Mhlawumbe ngiphalaze noma ngicathe lapha endlini. Hayi mhlobo. Hayi ngeke ngilale phela. Uzosho manje sekudlula indawo ende kanje? Hayi hamba kodwa mfana mina ngendlini hayi. Sola. Oh. Yes. Oh, Dr. Zungu. Lili. Azajabula ukubona. Bangayitshela ukuthi ngizophinda ngikubona after leya session yethu sigcina ukuba nayo. Yeah. Xolisa kakhulu ngahlala phansi. No, hayi. Ayongixolo into ekhona. Kuyukuthi nje ke into engifuna ukutshela wona ukuthi kungisizile lento ukuthi sibe nale nkulumo esabanayo noma ingeze ngabona ukuthi yipi lenkinga esibhekene nayo and futhi mangakhona ukuyilungisa then means singaba no 90% ekusolveni lenkinga obhekene nayo. Haw. Ngilalela. Ya ngoba mina bengitshela ukuthi yabazonda nje abantu besilisa in general. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi bengirong. Yabo ngikutshelile ngathi angibazondi abantu besilisa mina dokotela. Ingoba awuzondi nje abantu besilisa kuphela. Kodwa uzonda umuntu oyedwa. Akubaba wakho. Oh. Yeah. Ubone nangalenkathi ngikhuluma nawe. Angazokhuluma ngobaba wakho. Nangalesikhathi ngikhuluma nangokukhula kwakho sengane. Into obukhuluma ngayo kakhulu bakuma wakho. Ngoba yekho into engingayikhuluma ngo. Awingakho uvele wahamba enkathi ngimention baba. Bengicela ukuthi singakhulumi ngaleyo ndoda. Izona manje usathi leyo ndoda usho ukuthi baba. Okay. Ngiyamsonda. Sajabulisa lokho. Ngiyamsonda. Habe.
Nkosi yami. Lasothi wanikele. Ngicela ungixolele mama. Izolo aw intruder. Ngasi bengazi nje ukuthi uzobuya ufathazela lapho ulengisa izandla. Haw. Kanti bekumele ngiphatheni. Haw. Isenkwa ke nje mhlawumbe. Noma mhlawumbe ucabanganga ke. Bowucabanganga. Kuyacaca phela ukuthi bowungacabangi mina lapho bowukhona. Ucabanga mina ukuthi ngunyoko ngilambilela izinto. Hayi lapho uqinisile. Awusiyona into yokuqale ngiyicabangayo. Bekhona umaxaba la nyango. Mayi. Uyazi mntanami abanye abantwana lapha ngaphandle. Amanye amadodana acabanga ngonina lapha ayabanakekela ayabahlonipha wena nje wenza sengathi nje mina ngisiqalekiso uyangibulala ngiphila phela wena ngathi angikho nje la endlini ngisahlanhlamvana kungani wena hawulempeni unganginakekeli mina ngoba phela ufuna ngize ngikukhumbuze wena ukuthi ngakuthwala wena inyanga ezinto noma futhi ezinto ngoba phela wena waphuma lapha kimi so uqhumisa unamazinyo so uphelele hayi kwasona kwasuka lokho. Hawula mfana, mina ngawa ngivuka nawe mntanami. Ngikutshela mina ngathwala nganzima uyangizwa. Ngizamela wena. Mina ngadela konke ngisho amaphupho. Ngangidela ngisho ukudla ukuze wena ulaludlile. Wenzani wena manje? Wenza sengathi sengumthwalo nje ngisiningiso ngathi ngile mthwalo le amaphara lapha elokishini ehlenyuka nawo. Kanti ngiyakukweleta. Sekuyakhokhela ukuba indodana yakho wena. Ngibe ngaku-applyela kuphi ngoba wona udindilizile lapha emahlathini asendlende ulawula lenkaniko yakho maye hey Nkosi yami yazi mina ngiyafisa ukuthi ngabe Jehova wangipha undodana ofana nalaba doda lawa seBhayibhelini oJosepha lapha noMoses noma ufana noJesu lomntana unakekela unyoko ungihloniphe ungenzele into engiyifunayo kanti mina ngoneni bakithi wema lalela yabo yonke into eyenzeka empilweni yakho kungenxa yakho angingeni ndawo mina lapho ugazi ukuthini? Athi wena ubuhle wenyuka lapha endleleni namapiti ukuthi uqola abantu. Ngisho abangani bakhe imbala bese uzokhalisa kweambulance la mangabe izinto sezikubhedela. Khohlisa abantu la. Yini nampo ungabuyibheke wena ngayo yonke le nyova demenza bala empilweni yakho. Ngoba umsolo ngicela nivuka lapho nikhona. Vukani nizongiswesa. Lalela, yabona wena edosulu. Yabona le asikhulumele phansi ngoba ngathi ufuna ukungigibha ke wena. Nasi indaba sika past 12. Uyabona lo muntu obhekise kumina. Okopa ngawo mafinyile. Ubheke kuwe nansi emini. Usinuka wena mntana ungasongijaja mina uyangizwa. Wena wasuka lapha emakhaya. Usuka waza la eThekwini. Undaba ezithala lapha enizama ukuthi wena uphile impilo engcono. Wafika lapha eThekwini wenzani? Waqala amaqaba lo. Umkhomba ngebhanga, umbamba inkunzi. Lo ngicela ngayo, oqhosha ngayo umaqaba wakho. Wambamba inkunzi wona ngibamba amabhizinisi lapha no to protection. Wabuya wena back lapha emakhaya. Wazodingiswa ukudingiswa sifazi ngawe thina ngamsolo kwaqala ngawo mina ngihambe ngiyathweleni sakho uyangizwa ngilandela wena ngoba phela ngumholi nabuya lapho futhi naso qala lapha inkomo senkosi nabamba inkosi lapha nashaya inyama yasendlende nashiya ngekho ngishiya iqatha nina nawo nobhululu bakho awugcina ngalapho mntanami wahlonzobala wena ngoba phela ufuna imendlela wena wagreda wena wathatha ibhama enkulu la inhloko hlala sebhama bathi ubalo uK47 wayengena ebhanga lomlungu wathatha imali awuphumanga nalutho ngoba uyisahluleki phela nje uyashwenyuka na into yasiyo abafazi nje uyathatha ubusuku nemini uphethe ukuphatha nje ubusuku nemini uthi ngiyajaja mayi ngikutshela iqiniso mina into ongayijwayela wena uyijaja wena ngoba uyazi ukuthi uthatha inqumo eyibolile impilo yakho yonke sekuyisikhathi ke manje sokuthi ubhekane naso nemhlola yami hayibo la wena ungasongiphakamisa mina ngunyoko ngikhuluma nawe umamasa bani ngiyangimamasa yabona manje sungima la hlala nawe endlini eyodwa ngicube amathambo awungitshele ngempela yini uthanda ukuphendula izinto ukuze wena uzozenza msulu uyaphi isakhuluma mawuye kumaqaba nalo ukhatho phela ungayikhohlwa le mpahla Samsam, kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngingakusiza ngani namhlanje? Ungisacela ungipha ama-fried nama-wings bese ungipha ne-apple juice. Hayi, khula ngizwa khona manje. Nokanyiswa.
Yebo. Awusho uqhuba kanjani kodwa wena? Hayi konke kahle yazi. Boy siyabona nje namhlanje sematasa. Khona insuku la kubuye kucheke khona kodwa hayi kuza kahle. Awusho ikhona kodwa i-update ekhona ngonjeza manje. Oh, unjeza cha. Bengikezwa lutho. Ya understand kusiyama. Ngiyacabanga ukuthi lento eyenzeka iyamzisa ubuhlungu la khona nje akekho right. Yeah. Into yenzeka kunjeza kodwa yasilimaza sonke. Kodwa ngiyacabanga manje ngoba phela igebengu lezi beyihlukumeza umphakathi la manje zigcine ezibanjiwe. Ngiyacabanga naye manje ukuthi usezokwazi ukubuya ezekhaya ngokukhulu ukukhululeka lokho. Angeke kwenzeke lokho kusakhona ulili lapha endlini. Igama laleli lingena kanjani kuyo yonke lento? Ngisewulili. Hayibo. Ngiyadideka. Ezin ake ngikulungisele i-order lakho. Nonkanyiso. Yebo. Sidinga ukukhuluma. Oh, mayelana nento eyenzeka mhla ka-10 April la unjeza ezidubuleka khona. Oh, phayisa mina ngakutshela yonke into engiyaziyo. Ngiyazi ukuthi wangitshela yonke into kodwa ngidinga nje isikhashana sakhe esincane. Ngiyazi ukuthi umatasa but ngeke ngize ngibambezele. Kunemibuzo nje emincane engidinga ukuthi ngikubuze yona. Phela. Understand le ndlela ofila ngayo. Ngempela, but kodwa le yona ndlela ezokwazi ukuthi welulama. Kufanelekile ukuthi ukhulume ngobaba wakho. Because ngoba mongakhulumi ngaye uzokwenza ukuthi overpower. Yabona lento ukuthi uzibe ama memories ana. Izokwenza ukuthi uqasuke isikhathi eside. And lokho ke futhi kuyokwenza ukuthi kube nzima ukuthi wena uthembe noma uthanda omunye umuntu wesilisa. Fine. Into ufuna ukuyazi? Okay. Alodlale i-role play. Play. Zisenze kanje. Yeah. Ingabe role play yani le. Yeah. Dinga ngisho ihlalo. Yeah. Engizoyenza. Ngizohlala. Okay. Manje ngeke uzubhale phansi ke mawenza le role play yakho. Oh. Hayi, ngijabulisa ke lo. Sekuphi okay sila. Okay. Nizofuna ukuthi upretende as if ngubaba wakho. Uzongitshela konke ukusemqondweni nasenhlizweni yakho. Already? Yeah. Okay. Unjani ndodakazi? Samgelisiwe. Khuluma nami ngikhona ndodakazi. Really? Take your time. Bhuti. Yebo yobisi. Ngiyacela kancane. Oh, okay. Yebo bhuti. Kunjani bhuti? Hayi sikhona. Sacela ukubuza lo uyombona uPondo namhlanje. Umpondo. Oh, hayi lo swahamba bhuti lo muntu asisebenzeli la. Awu ngempela? Ah, swahamba bhuti. Hawu. Uyazi kwenzakaleni ngoPondo? Ukudayisa usadayisa yini? Kunento engimfunela yona ephuthumayo namhlanje. No, mawumdinga futhi kufanele ukuthi uvele uqonde straight rank because uyebe khona njalo ngolweyibili nangemgqibelo. Yeah, okanye futhi uvele umthinte nangefoni because ubuya sebenzele nangasekhaya. Ngiyabona. Oh, okay. Ngizomthinta. All right. Nabenzipha ngilekelela umama noma imali encane kodwa bengimnika ahlanganise kuvume sihlale edlile ekhaya ngoba asinababa ubaba waseshiya ngoba nokubonda uma wasala yena.
Awusho. Ubani wadubula unjeza? Oh ayi angazi. Mina ngafonela unjeza Ngiyakhumbula ukuthi wasitshela. Ukuthi kade sinibuza ngalento ninolili nakhuluma into nje ehlangahlangene. into ehlangahlangene kanjani mhlawumbe ecela ungikhumbuze. Angithi wena wathi uwena owathatha unjeza wamisa esibhedlela. Yebo iqiniso lelo. Yebo ke. Nolili ke washo lento isho njengamanje. Ukuthi naye uyena owathatha unjeza wamisa esibhedlela. Okusho ukuthi la kunina khona umuntu ongalikhuluma iqiniso. Phoyisa mina ngalanda ubhuti wami wangifonela edutshuliwe engathi uyafa. Ngamphuthumise esibhedlela. Ngabe kukhona kuronke engikwenzile lapha? Kushuthi ngamanye amazwi uqonda ukuthi uthulile uyena umuntu oqaba amanga la. Cha besikhona sobabili emotweni sihambisa unjeza ukuthi aye esibhedlela. Yazi nokanyiso la omakhelwane ababebuka yonke lento yenzeka. Kunomakhelwane wasitshela ukuthi yebo sibhamu wasizwa siqhuma. Kodwa akabonanga sigebengu akabonanga lutho nje ekhombisa ukuthi konke yenzeka lapha. Umakhelwane. Phoyisa msobo ungangitshela ngomakhelwane liyonke leminyaka leso usebenze njengephoyisa. Umakhelwane bekhuluma ngaka. Angithi kungakho ngila kuwena njengamanje ukuthi ngifuna ungitshele kahle kahle iqiniso ukuthi ingabe uleli wayekhona na kwenzeka yonke lento le. Ingabe wayekhona kade driver. Kuzomela ngambe. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi liyafika ihote lakho. Samgelisiwe. Tshela noma yini ndodakazi. Ngikhona. Ngifuna ukisho kuwena ukuthi hamba ofa. Okay, ngiyakuzwa ndodakazi. Ukhona kodwa kunye ufuna ukusho kumina. Ngikuzonda. Uyinja Dongwe. Engathi ungafa. Ngathi ungafa ubole unuke. Ukupokela bonke labantu ababulala. Ngathi ungaboshwa. Uboshwe bolele ejele. Sikhiye sami solahla le. Uyinja. Ngiyakuzonda. Ngiyakuzonda. Uyabona manje ngeke nisayenza lutho Wena uhawu nalesibhanya mpompe sokunyoko usolide. Ningihlele la. Wazi usolide? Sesiyazi ukuthi kwenzeka ngomhla ka-10 April. Seniphinde nabangani nobabekazi? Cha hayi babekazi omunye umngane